ihambe phambili angiyifunde-ke. Asibikelele kuwena badidiyeli bey'nhlelo hlanganisa nabalaleli emakhaya. Ngalelo zwi lakho elitshilozayo usho ngalo kulona osekujuleni kwenhliziyo yami. Awulwamnandi uhlelo zamnandi iy'ngoma, yamnandi ukukhafaza, kwamnandi ukulalela ukhozi, kwamnandi ukuba ngumZulu. Nangumnikazi wothando lwami uSingqukile Zulu, umzukulu kaMahlokohla neCilemba obukhali. Sengisho ibhungu elisho ngehwanqa ebusweni nehwanqa esifubeni, ozandla yitofontofo bese ehla ngempatho nesineke. Ngiyalithanda leli bhungu ngenhliziyo yami yonke. Zulu, Ndabezitha, Magema, Sithole Sikandaba. Uthandiwe kwaNhlaba, uthandwa isidudla sakhona kweNyukasela. Mina angikhangwanga onakho kodwa ngakhangwa owangikhona. Okwaphakade okusenhliziyweni. Abantu besimame bajaha okusakhaphitheki nokuphelayo, kodwa mina ngajaha okusenhliziyweni okuyikona okushisayo nokwenza ngibale. Ngiyakhumbula uqala ukungibona saseThekwini ushayela unyanyavu lwakho lomhlophe, mina ngiwela umgwaqo irobhothi livalile. Laze lavula wena ulokhu ngibuka, iy'moto zaze zashaya amahuthi lutho wena ukwezwa ngoba ukhangwe usuka sihambe wentombi. Ohamba uze ugqugquzele uphethe ama-qualities wonke ukuba umfazi. Lapho awudukanga wehla emotweni elivalile, zashaya amahuthi, wangimemeza, wangiqweba. Saqala iy'ngxoxo zethu naseyiphelile, yingakho kunjena. Phela mina ngubuhle bukaZulu nobesizwe samaNguni. Wangishaya ebhandeni ziningi kodwa wakholeka inhliziyo kaNtokozo Mayisela Nhlapho. Mina sengibone kahle ngiyiwele lakho ngoba sifanelene bonke bayancoma ozosuthu nomkhosi bemvelo ukuthi ubhuti wami uneso lokubuka nenhliziyo yokuthanda. Cha, nami ngiyavuma amageba wami wakhetha. Inhliziyo yami iyasha ngawe, ayisasho ukuthi du kodwa isithi Zulu Zulu Zulu. Ngoze ngiye kobandayo ithi Zulu. Ngiyazi uyangena ko-Facebook ubone iphalaphala emgoqweni ubone ipawupeli, kodwa inhliziyo yakho wangifumathisa yona ikimi yangaphakathi iyangishisa. Asoze nami ngayidedela ngiyibambise okamduliji bami sokudidile kwaZulu engaphazami. Othandweni lingaba baningi kodwa uba yedwa othola inhliziyo yendoda. Laba abanye bathola isibindi sendoda, lo yedwa athole indoda uqobo lwayo. Mina ngiyabonga ukuba ngokhethekile ngikoNyukasela nasoPhongolo ukuba ngumnikazi wesifuba esithokomele. Yimina ingoduso yakho uNtokozo Nhlapho okaMayisela Zulu oPhongolo naseNyukasela. Siyabonga, Baba siyabonga. Wakazimula uJesu mhla elenga eCalvary, wathi kuphelele, Amen. kufeziwe. Baba siyabonga. Wakazimula uJesu mhla elenga eCalvary, wathi kuphelele, kufeziwe.